Isiphico. Ndoda. Uthele ntwana abathi ukhothi uhlala laphi? Yena phela. Ngazi uthe address ithini? 7366 Oh, mfana. 73 66. Oh, thingbo. Uthi lisayide ngalisi Ngase ngisi. station. Antona mngafi, ngamthola lo muntu lo. Ngijwayela kaphi lo. Umuntu into ey, bheka, lalela la. Wena relaxa ngaloku uphini. Ngaphini. Ya. Mina into engizoyenza ukuthi ngizofika lapha umshaye. Phela umuntu ngijwayela kabi, ngishayele ekhaya mfethu, ekhaya. Ekhaya. Hayi umuntu akanantshayelo lona mfethu. Hayi nantshayelo. Ya. Ukilo. Ukilo sanjwayela kabi man. Akila ngijwayela man. Sangene kakhulu isikhwameni man. Wena umuntu athenge into yokuhlihliza nami. Ngithi sonamnyana. Ngiyothi mabheka lapha yana. Ngitshela e-fry Russian ngayi1. Singangijwayela kabi man. First khwameni ngithenga intshiza. Indaba yenkinga ngifuna ngijwayela